Sibeke sesithatha ithuba sixoxa ngasese nalensizwa ebizwa ngoBhekzenzo Mabaso yabe isibeka kanje. Ngiyabingelela igama uBhekzenzo ngowakamabaso ngiqhamuka kwi Faith and Hope Organization ngu-chairperson we-organization. La ngaphakathi senze sibungaza inyanga yabantu besifazane ukubaluleka kwegalelo nje lembokodo in general. Sibungaza nabazali bethu, osisi bethu nodadewethu la emphakathini ngeqhaza abalidlalayo ukwazi ukukhulisa bamise nemizi lesiphila kuyona. So namhlanje sidecide ukuthi ngokubambisana nabanye abafowethu esibabiza ngeDasen Hook Internal namanye ama stakeholders akhona ukuthi sakhe lelusuku sike sibungaze nje ukubaluleka komama kuyinyanga yabo. Sazama lapha nalapha ukucela usizo lokwazi ukuthi kube khona something abangakwazi ukuthi bayithole baye ngasethunjini. Ngasethunjini isikhathi esiningi ke si identify abantu ama single parents nama child headed households. So esikufisayo ngalomcimbi ukuthi sifundisane ngokubaluleka kwama human rights nokubuyisa indaba yokubumbana nokubambisana siwumphakathi. Kodwa nje sibungaza kakhulu imbokodo yethu usuku lawo namhlanje sithi bomama qhubekani nakhe imizi ikhaya lifudumale. Kuningi sisazokwenza siyi-Faith and Hope Organization njengoba siyinhlangano emele amalungelo abantu. So maningi ke izinto esibhekana nazo emphakathini esingathanda ukuthi eziyinselele esingathanda ukuthi ngelinye ilanga mhlawumbe umphakathi usazise ngaso sibone ukuthi muphi umnyango esingangqongqoza kuwona ukwazi ukudlulisa lezo zikhalazo zomphakathi ukuthi nathi sibone njengabantu abasha ukuthi liphi iqhaza esingalidlala ekutheni yonke into eyenzakala emphakathini siyibandakanye nokuthi kube khona ubulungiswa nokuthula nempilo enhle emphakathini. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Usisike owaziwa ngotitiza e21 ka Block F. Naye ube esegcizelela emazwini kaBhekzenzo Mabaso. Wabeka kanje. Igama nesibongo. Igama nguNonhlanhla ngaziwa ngotitiza ngokangubane qhamuka ka Block F. Yes, ngathi kusibeka nje kancane isithombeni le-clipbait nje ushaye ngeincane ukuthi kwenzakalani la ngibona imbokodo ihlangene. Namhlanje sila ka Block C la kuhlanganiswe khona abantu besifazane bonke bala iDasen Hook noma ingafikenelanga mhlambe kwabanye kodwa nje because of the weather abantu baphumile ngoba ihall igcwele la sithe ake sibungaze khona abantu besifazane baseDasen Hook izinto ezinjena kade bayigcina mhlambe iyona nento eyenza ukuthi baze baphume kangaka even iweather eyimbi kangaka. Umcimbi lo uyimpumelelo kakhulu and futhi umphakathi uyabona ukuthi ujabule ngoba lento kusho into ongasayazi nje. So nathi siyajabula ukuthi masifike emphakathini abantu bajabule kangaka ukubambisana kube kukhulu kakhulu kulomcimbi. Ayisibonga kakhulu sisi. Sibonga kakhulu nje nokuthi nihlanganise ngosuku lomama nenze into enhle nencomeka kangaka. Sibonge kakhulu. Hayi nathi sisho njalo sithi igama lamakhosikazi aliye phezulu aseDasen. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Okay. Imbongi eyaziwa ngoWiseman Dlamini esuka eJelimnyama. Nayo ibe isisibekela kanje. Igama lami nguWiseman isibongongo kaDlamini ehlelejeni elimnyama. Mhlawumbe ngasibeka nje kancane emkhakheni ukuthi iliphi iqhaza obuzolibamba la namhlanje. Bengizobamba iqhaza lokuyala abesilisa ukuthi mabayeke ukuhlukumeza abantu besifazane ngoba abantu besifazane ibona abanamandla futhi ibona abantu angathi bawumgodla wethu, ibona abantu abazizala njengoba sikhona nje manje, ibona abantu abasitholana imali. So bengizoyala bona abantu besilisa ukuthi mabayeke ukuhlukumeza abantu besimame. Ngeke ngakuzwa nangaphakathi lapha mfethu ushaya inkondlo yakho ngakuzwa ukuthi hayi kuyigaga impela inkondlo yakho impela engathi ihlabahlosile. Mhlawumbe ngathi uthi kancane nje 1 minute ukuthi uqale nini lo mkhakha. Lo mkhakha ngawuqala ngo-2019 la ngawuqala khona iDasen Hook ngangisegroupini yakuthiwa i-R&R. So igroup yethu yaba ney'nkinga ezabakhona yaba ney'nkinga ey'nkulu nje impela yadibhika. So ngabona ukuthi mayidibhika mina ngingawo because lento le iphila kumina ngaphakathi sengibonile futhi ukuthi hayi iyaphila impela le. Ngaqhubeka-ke ngazama amanye ama-group ngagcina sengingena kuyona iDasen Hook Internal njengoba ngikuyona nje kumanje. Hayi qhubeke mfethu umsebenzi wakho usubonile muhle kakhulu.
yebo ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Theko nje igama ubani? Igama Wiseman isibongo ngwakaDlamini. Siyabonga kakhulu. Sibonga. uNkulunkulu asigcine sikwazi ukuphilisa amakhaya ethu ngendlela okuyiyo, sikhulise nabantwana bethu ngendlela okuyiyona engeke ize siqale ngakusasa. Siyacela nje ukuthi uLindani azosivalela. Amen. Insizwa eyaziwa ngoLindani esuka kaBlock A eMansenseni eDasenogi ibe isiphakama isibusisa ivala umcimbi womama ukuze bahambe benezibusiso beya emakhaya. Sesithi-ke manje asizosebenzisa lawo makhono sifunde sihlala ngikwazi ukuthunga yabo asike sofundisa lawo makhono lawo sishere bese siyabona ukuthi singenzani ngakho angeke size sikwazi ukuthi sibe ukudla ngaketafuleni siyeke ukuthi amathuba omsebenzi awekho sibe sinezinto esinazo ezandleni so siyocela ukuthi uma sesinicela futhi nakhona uphinde nisuke nje kanje sibe ndawonye sizocela-ke singenise amakhanda sibheke uNkulunkulu sonke. Baba wethu wasezulwini siyabonga ngokuyamayandeni wakadluda ukuthi usihlelele Nkosi yamakhosi lolu suku. Silapha nje Nkosi yamakhosi ngenxa yokuthi wena Jehova wakuhlela lokhu singazi thina ukuthi kuyokwenzeka. Konke kwenzakalayo siyakholwa ukuthi wena manje usayingcwele wena okuvezayo, wena okwenzayo, wena okuhlelayo thina kwesinye isikhathi singaqakaniseka sokuthi kubuhlungu kunezinto esibona ngathi asenzeki kodwa wena Jehova sekusuke sewazi. Inhlangano ke ebizwa ngeFaith and Hope Organization yiyo ke belu edlale enkulu indima ukuthi imbokodo isithole namhlanje ikwazile ukuthi umcimbi wayo ube impumelelo, bathola nama-parcel food njalo bakwazi nomnqenqe ikhulu ezikwazile ukufika sazoba kanye nalo ithimba leli leFaith and Hope ngaphakathi ukuze lo mcimbi abawuhlelile ube impumelelo. Bahlaleke njalo ke baphinde futhi bakhe uhlelo lokuphakela abantu abahlwempu nabantu abangakwazi ukubeka isinkwa etafuleni. Sithi ke phambili ke inhlangano yeFaith and Hope siyocela ukuthi ke niqhase njalo ngoba umsebenzi wayo uyabonakala. Ezindabeni zeDasenogi Ward 14 Galaxy TV umthokozi wambonambi lo osethi khomu ayixabene bakwethu nibe nosuku oluhle. Uma ke ufuna lo mcimbi uphelele uyobeke ususilandela ke epagini leDasenogi Ward 14 Galaxy TV YouTube channel. Uyobeke usungena ukuglisha ku YouTube uthi Dasenogi Ward 14 Galaxy TV. Siyabonga.